Nizim Africa, Sanibonani, Dumelang, Absheni, and Hello. This is Dr. Oti, the greatest dibia of the African continent, the oracle of God, Inkosi Yamatongo. Bagwetu, Ngiyabulisa. Ngiyabulisa nonke. I'm greeting you all, wherever you are, watching Dr. Oti at this moment. Ngiyabulisa. If it's the first time viewing this channel or seeing Dr. Oti, please make sure that you subscribe and like and share all these videos. Zika Dr. Oti. My topic is about Imali Esheshayo, Power 1. Imali Esheshayo, Step 1. Imali Esheshayo, the beginning level or the first level. Mamel, uthi kwenzakala ini. Imali Esheshayo, it is something ukuthi iyayenzeka ikhona. Kodwa idinga umuntu ukuthi usensitive and umuntu ukuthi ucautious and umuntu ukuthi ucareful and umuntu ukuthi uma ayenza into uyayenza. Ngoba imali esheshayo ziyahluka. First and foremost, le mali yomoya yokuqala ibiza imali engange 3,000 rand kwimanje. Ibiza imali engange 3,000 rand. 3,000 rand. Le mali yomoya ibiza imali engange 3,000 rand. Le mali yomoya mtakababa anguthumeli anything. I repeat, anguthumeli anything. What you do, ufaka imali, then uyafona Dr. Oti, ngicela kufaka imali engaka for imali yomoya. May you please send me the instructions. Uma uqala ukuthi send me instructions, nguthumela i-video. That video directs you ukuthi yenza kanje na kanje na kanje na kanje. Then whenever you are doing that, kunemali ezongena. Through my bank wakho, through ini, through anything. But leyo mali leyo akuzi 100 million nge 3,000 rand bakwethu. Ake sikhulumeni amaqiniso. This is not Manzini Investments le. I'm telling you something iqiniso. Angeke uzufake 3,000 rand for imali yomoya steps yokuqala. Then maybe uqabanga ukuthi uzothola 14 million. No. Uma ufake 3,000 rand, sometimes you bank lakho will get 15,000. Sometimes you'll get mhlambe 40,000. Something like that. I'm trying to explain something like that. Allegedly, something like that. I will just say allegedly. Obani ayinabo shobo ukuthi kuyongena imali engaka kuwena, but imali ukuthi ziyahluka o 40 o 30 o 50 o 60, something like that. It can never be hundreds of millions. Get 3,000 rand. That's what imali esheshayo step 1. Le mali esheshayo step 1 anguthumeli nix. Sibe nemali esheshayo step 2. Mkhule imalini, there is 4,500 rand. Imali esheshayo step 2. Imali esheshayo step 2, what you do? Uthumela igama lesibongo, uthumela imali yakho, then there are some parcels ezokuthumela zona wherever you are. Lama parcel lawo uzosebenzisa lezo impande lezo ngendlela engutshele ngayo. Then leyo ingaphezulu kwale ngamandla. Imali yakhona ithi kuba qaqa kancane. Okay? Let me continue. Kube nemali esheshayo step 3, which is imali esheshayo combo. Imali esheshayo combo. Yila kona nguthumela amafutha neimpande ezitshontsha imali. Amafutha ezilwane ezitshontsha imali. Lamafutha uyawashisa. Lamafutha uyawakhulumisa. Lamafutha uyawatshela ukuthi akwenzele ini nani. La mafutha wani imali esheshayo combo. Dr. Oti, imali esheshayo combo ibiza malini? Imali esheshayo combo ibiza imali engange 6,000 rand. I repeat, 6,000 rand. Imali esheshayo combo leyo. Kube kuyukuthi sinemali esheshayo yoqina ebiza imali engange 15,000 rand. Imali esheshayo 15,000 rand. Lapho ke ufika phambi kwamkhulu Oti kunenqaba ezokuqaba zona ezandleni.
ngukugqabe futhi lezi nqabo lezi ekhanda. Lezi nqabo zizabe zikudonsela imali ngendlela emangazayo. Zizabe zikudonsela imali ngendlela emangazayo. Wena what you do umuza kumina uphatha ilipi zabantu zamabhenki, and lezi lipi lezi uyibheke. Ungathathi islip sika 200, ungathathi islip sika 100 rand. Thatha islip 10,000, 15, 5, 10, 15 bani. I'm sure ngumuntu othi kiwa ngurikrim. Imali esheshayo leyo yestepe sokuqina. This Dr. Uthi khehla lamakhehla inyanga enkulu yasezweni laseGoli, inyanga enkulu in the African continent, the greatest dibia of our times, the oracle of God himself. Bakwethu ngiyahlola online 1,000 rand, ngiyahlola ekhaya uma uzile 1,000 rand, ngiyalapha ngisiza abantu futhi ngiyathwasisa. Ukuthwasa manje bakwethu it is no longer for free, sekuyimali. Uyeza kumina ukhokha imali yakho enkomo uzothwasa. Imali enkomo uma uzela ka uthi uzothwasa, ngidinga imali yokuqala yokungena egate is 5,000 rand. Uma uqeda inkomo it is 15,000 rand. Uma ngifaka amakhosi sakini la ekhaya ngidinga imali engange 5,000 rand. Uma nguthwasisa wena it is 15,000 rand. So isiwe nje sikanjalo. This Dr. Uthi ikhehla lamakhehla. Siyabonga.